Ngiyakuthanda welile, ngiyacela nje ukuthi ungiphe ithuba. Ngiyathembisa sophatha kahle ibhizinisi lethu lelo kudla. Ngiyalibona futhi liyandlondlobala sibambisane njengabantu abathandanayo. Ngiyacela nje ungiphe ithuba. Maweli wami, love you so much. Iyamahloni nje waseseyibala manje ekhishini sethi ibhizinisi lethu awuyahlanya lokhu. Hello everyone, hope lakho luhamba kahle. I am back again. Nowelile Mchunu. Nangoke phela uBen 10 ethi uyayizamela, ethi uyayishelela. Hayi owelileke wavuzana wamphoqa. Wathi mumbi. Wathi nje kokuqala nje useyifaka nje ebhizinisini lakhe nje engacelanga nokucela nje, wathi nje ngeke yena nje akayivumi lento yale ya Ben 10. Asambe siyibuka leyo video. Angithande ukudlela isikhathi sakho nawe uyawazi lokho. So ashone khona ke. Sawona welile Mchunu. Cha, singacela nje ungiphe ithuba lokuthi ngibo Ben 10 wakho. Hayi cha, ngiyahluleka ukuyibamba. Ngiyakuthanda welile, ngiyacela nje ukuthi ungiphe ithuba. Ngiyathembisa sophatha kahle ibhizinisi lethu lelo kudla. Ngiyalibona futhi liyandlondlobala sibambisane njengabantu abathandanayo. Ngiyacela nje ungiphe ithuba. Maweli wami, love you so much. Iyamahloni Nje waseseyibala manje ekhishini sethi ibhizinisi lethu awuyahlanya lokhu. Engisanganela lento. Umfana umumbi nakangaka-ke nokwenza. Uyimbayi. Ubuso bakhe ngoba buyisiphihli nje kade itanga lakhe wayiphakathi. Ayenzani lento mina. Okay everyone, bekuyona ke ivideo leyo ke yakhe ke uwelile ke ithi iyayizamela Nkosi yami. Indoda ithi iyazama ukushela, hayi ke umphoxa ke mawereza kadlali phela. Anyways, sivala lapho ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyed the video. If you enjoyed, ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash lo subscribe button, and mina ke we'll see you in the next video. Bye.